Sanibonani-ke emakhaya, ngiyanibingelela nonke, ngibingelele kuyo yonke indawo lapho ekufinyelela khona lo msakazo. Igama lami-ke mina ngingumthuli Buthelezi, ngivela enyuvesi yaKwaZulu Natal. Ake sibheke-ke isethulo sethu sanamhlanje, sibheke ucwaningo oluzodingidwa kulesi sethulo. Esokubheka-ke namhlanje sobheka uhlelo lokumaka izimpendulo ezimfushane. Lolu-ke uhlelo lwekhompyutha olungasetshenziselwa ezivivinyweni ezilotshwe ngesiZulu. Ukumaka izimpendulo ezimfushane. Okubalulekile-ke ekumele sikwazi ngalolu hlelo ukuba lolu hlelo lwakhiwe kusetshenziswa uhlelo lokwakha izinhlelo zamakhompyutha olubizwa ngokuthiwa i-Python. Okunye okubalulekile okumele sikwazi ngalolu hlelo ukuba lolu hlelo lusebenza ngaphansi kompheme wezinhlelo ze-LMS noma-ke izinhlelo ezibizwa ngokuthiwa i-Learning Management Systems. Lolu hlelo-ke lusebenza ngaphansi kwalompheme lo, futhi-ke lolu hlelo lwesekwe izinsika ezingaphansi kwalompheme we-LMS. Okunye ekumele sikwazi mayelana nalolu hlelo ukuthi uhlelo olumakayo, ihlelo lokumaka, lolu hlelo-ke lumaka izimpendulo ezimfushane njengoba bese ngibalulile. Lapha-ke uthisha asisekho isidingo sokuthi uthisha aphathe ipeni elibovu lapha amake iphepha lomfundi ngayedwa. Kepha lolu hlelo liyakwazi ukuthi limake isivivinyo sawo wonke umfundi ngesikhathi nje esisodwa. Lokhu-ke konga-ke isikhathi nomsebenzi ongachithwa ekumakeni. Okubalulekile-ke futhi lapha ukuthi lolu hlelo emva kokuba umfundi esesithathile isivivinyo, lolu hlelo lubese liveza imaki ngaso leso sikhathi leso imaki umfundi alitholile. Umfundi azibonele yena imaki ukuthi uthola imaki engakanani. Umfundi uphinde azibonele yena futhi izimpendulo azitholile nezimpendulo angazitholanga. Ngakho-ke lolu hlelo lolu lusebenza kanjalo. Uthisha wenzani-ke ngalesi sikhathi-ke? Uthisha-ke akasamaki yena. Uthisha usenzani? Useyavungula. Ngalesi sikhathi abafundi bethatha isivivinyo, uthisha uyihlalele uyayivungulela. Kanti futhi-ke nalokhu kubala ukuthi uthisha amake iphepha ngalinye abale imaki, akusekho isidingo sakho konke lokho ngoba lolu hlelo lukwenza konke lokhu. Lisiza umfundi athathe isivivinyo ebese futhi libala imaki lomfundi lolu hlelo. Kanti futhi nangaphansi kwalolu hlaka lokufunda nokufundisa isiZulu, lolu hlelo lungasetshenziswa, lungasiza kakhulu lapho ekufundeni nasekufundiseni ulimi lwesiZulu. Kanti futhi-ke lingasetshenziswa futhi nakwezinye izilimi, hhayi esiZulwini kuphela. Ake sibone amathumbu ohlelo lokumaka izimpendulo ezimfushane. Engifuna ukukubalula-ke lapha ukuthi-ke lolu hlelo uhlelo olude impela, kepha-ke khona ingxenyana zamathumbu engifuna ukuthi-ke ngizibalule ngokubaluleka kwazo lezo zingxenyana lezo. Nansi ingxenye yamathumbu ohlelo. Lolu hlelo-ke izimpendulo kanye nemibuzo ilotshwe ngaphakathi emathunjini alo uhlelo. Lolu hlelo njengamanje lusakanjalo, kodwa-ke lolu hlelo lungathuthukiswa ukuthi likwazi ukuthi lisize uthisha noma uthisha akwazi ukuthi afake izimpendulo kanye nemibuzo ohlelweni ngaphandle kokuthi uthisha
azilobe ngaphandle kokuthi izimpendulo kanye nemibuzo ilotshwe ngaphakathi emathunjini. Lolu hlelo lungathuthukisa ukuthi uthisha akwazi ukuthi ayifakele yena izimpendulo zakhe kanye nemibuzo yakhe. Kepha okwamanje lolu hlelo lusaka nje izimpendulo kanye nemibuzo kulotshwe ngaphakathi emathunjini alo uhlelo. Nakhu-ke ngaphakathi emathunjini ohlelo lolu hlelo lumi kanje lube linengxenye yemibuzo elotshwe lapha kanje, lena-ke imibuzo ebese-ke ingxenyana yemibuzo ilandelwa izimpendulo ezihambelana nemibuzo kanje. Ngakho-ke kule ngxenyana ngasohlangothini lwesokunxele imibuzo ebese ukuthi ngakulolu hlangothi lwesokudla kube izimpendulo ezihambelana nale mibuzo le. Lolu hlelo-ke lusa kanjalo okwamanje. Emathunjini alo uhlelo sothola imibuzo leyo khona belu ngaphakathi emathunjini kube khona futhi izimpendulo ezihambelana nayo leyo mibuzo leyo. Ngaphakathi-ke emathunjini ohlelo kungalotshwa izimpendulo nemibuzo akunamkhawuko, awukho umkhawulo ukuthi kube khona imibuzo emingaka engalotshwa ngaphakathi lapha. Kungalotshwa imibuzo nezimpendulo eziyikhulu, okuyikhulu noma kuyizinkulungwane. Akukhethekile ukuthi kube khona isibalo esithile semibuzo engafakwa lapha kulelu hlelo. Ake sibone-ke uhlelo uqobo lwalo. Ngaphambi kokuba sibone uhlelo, ake sibone futhi enye ingxenye ebalekile emathunjini ohlelo ngaphambi kokuba sifike ebusweni bohlelo. Lenya futhi enye ingxenye ebalekile yohlelo. Lapha-ke kule ngxenyana khumbula ukuthi uhlelo lusebenza kanjani. Uhlelo liyakwazi ukuthi lumtshele umfundi ngaleso sikhathi esathatha isivivinyo ukuthi impendulo ayinikile noma impendulo ayibhalile impendulo okuyiyona na noma impendulo ongesiyo. Le ngxenyana yohlelo njengoba sibone la impendulo ilungile, impendulo ayilungile. Le ngxenyana yohlelo isebenza lapho ukutshela umfundi ngaso leso sikhathi esathatha isivivinyo sokuthi le mpendulo ayikhiphile ngabe ilungile na noma cha. Le ngxenyana yohlelo-ke isebenza kanjalo. Bese kuba khona futhi nansi enye ingxenye, khona nengxenye la ka-final score. Okubalekile futhi okunye lolu hlelo lukwenzayo ukuthi litshengise umfundi noma umuntu othatha isivivinyo ukuthi uthole imaki elingakanani. Kuze zonke imibuzo umfundi ayiphendulile, yimiphi imibuzo ayitholile, yimiphi imibuzo angayitholanga. Kanti nemaki futhi lolu hlelo liyasho ngaso lesi sikhathi umfundi esaqeda nje ukuthatha isivivinyo, lusho lolu hlelo ukuthi umfundi uthole imaki elingakanani. Le ngxenyana-ke yohlelo isebenza kanjalo. Imiyalelo le eshoyo ukuthi uhlelo maluveze imaki umfundi alitholile emva kokuba esethathe isivivinyo. Eqedeni nje kokuthatha isivivinyo imaki bese liyavela. Sifike-ke sibone-ke uhlelo uqobo lwalo ukuthi libukeka kanjani nokuthi lusebenza kanjani. Nantu-ke uhlelo lubukeka kanje. Lapha ngaphezulu umbuzo uvela la. Ebese ukuthi lapha kulesi sikhadlana esimhloshana ilapho khona umuntu othatha isivivinyo noma umfundi aloba khona impendulo. Bese-ke le inkinobho le umfundi noma umuntu othatha isivivinyo ayiciphezayo. Ebese-ke la kuyavela ukuthi impendulo ilungile na noma kayilungile. Ake sibone. Nasi esinye isibonelo, umbuzo lo, impendulo le. Mawuciphiza ibhathini la, uciphiza nansi inkinobho, uyabuya kuba khona umyalelo obuyayo oshoyo ukuthi impendulo efakiwe la ilungile yini noma kayilungile.
ekugcineni ke emva kokuba isivivinyo sesiphothuliwe, umfundi eseqedile isivivinyo, uhlelo lunikeza imaki eshoyo ukuthi umfundi uthole imaki elingakanani. Ngakho-ke la uthisha nomfundi bangazibonela bona ukuthi imaki lingakanani elitholiwe. Asikho isidingo sokuthi kulindwe iy'nsuku uthisha lapho ehamba khona nepeni elibomvu eyomaka amasonto ngamasonto. Asekho sonke isidingo sakho konke lokho manje-ke. Konke-ke manje-ke sekusebenza nakho-ke la emshinini, emakhompyutheni. Esinye isibonelo la esishoyo ukuthi umfundi uzibonela yena ukuthi uma kukhona impendulo angayitholile, impendulo ongesiyo, uhlelo bese liyasho ngaso leso sikhathi ukuthi impendulo leyo umfundi ayikhiphile impendulo engalungile, impendulo okungasiyo. Umfundi azibonele yena ngaso leso sikhathi leso ngaphandle kokuthi azatshelwe nguthisha. Bandla likaMjwana kaNdaba, nina benyathe emnyama kaNdaba, ebhansele ngomanyasa phesheya komzimvubu. Nina bakamhlokombana fukudla amadoda, nina bakaphunga nomagebe, ake sibonge. Ngiyalivala-ke isethulo-ke njengamanje.